Jesu Kristu inkosi, ngiyabingelela ekhaya lezwi nakubaba uNsibande nomndeni wakhe wonke. Ngizodlulisa nje ubufakazi bokuthi bengiphethwe umkhuhlane ngendlela eyisimangaliso. Kungazathi ngigwazwa yimkhonto ikhanda lonke, kungathi kufuna ukuhlephuka ukhakhayi. Kepha ngiyambonga uNkulunkulu ukuthi bengilo ngithatha nje umkhuleko wabaseRoma 10 ngiyisebenzisa wona ngithi noma ngingayiphethe ifoni ngilalele ngivele ngisho ngomlomo ngithi uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi. Mawugwaza umkhonto ngithi nje ngagwazeka Nkosi yami, uJesu Kristu uyinkosi. Njalo kukwathi kuyangihlaba lento ngithi uJesu Kristu uyinkosi. Ngiyambonga uNkulunkulu bazalwane ukuthi ungisindisile kulowo mkhuhlane. uNkulunkulu akavumanga unyawo lwami elishelele. uNkulunkulu bazalwane akasinikelanga amahhala abaseRoma 10. Uyasiza umkhuleko, ungisizile kakhulu. Ngizophakamisa uJesu wethu ophilayo ukuthi ngempela uJesu Kristu uyinkosi. Siqhubeke nje Nkosi yami njalo ngokulibiza leli gama, singapheli amandla ngoba ilona elisinqobelayo. uNkulunkulu uyazi ukuthi sizonqoba ngalo. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu nomthandazo yakho baba uNsibande. uNkulunkulu engathi engakwandisela nceke kaThixo, akubusise ube isithombe phakathi kwethu. uNkulunkulu ngempela asebenze ngawe njalo. Siyabonga. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Baba uNsibande nomama, ngiyambingelela egameni lenkosi uJesu Kristu. Ngifuna ukubonga uNkulunkulu baba, ngithule ubufakazi. Kade ngiloko ngifuna umsebenzi ngawutholi, ngisho ko-spa bengifaka nomaphi ngawutholi, bese ngivaphile-ke ngisekhaya nto. But ngeyi-1 ngoLwesine kade kuvotwa izolo, ngahamba isesivila eMhlathuze, bangithatha kwi-internship ka-24 months. So ngisayinile izolo i-contract, but bajwayele ukuthi-ke banginikeze i-list yey'kolo uyikhethele la eMhlathuze. Ukhethe kuleyo list bese-ke uyabahambisela-ke lapho uthisha omkhulu asayina. Mina bathe angigcinele isikole engisithandayo, any school of my choice around uMhlathuze. So the only thing engimele ngiyenze manje is to look for the school, thole i-signature, and then everything will be like okay, izobe isi-finalize-iwe. Ngiyambonga uNkulunkulu Nkosi Jesu ngokuthi angisize kakhulu, ngokuthi nje uthembekile, uhleli asinakekele mase kukumbi. Yabo ngalesikhathi usaya lena lo ucinga umsebenzi nje akuveli lutho, kodwa mase ugiva phela ubeke kuye konke lapha avela khona. Ngiyambonga kakhulu. Ngithi uJesu Kristu inkosi. Amen. uJesu Kristu inkosi. Baba, ngizophakamisa amandla kaNkulunkulu, ngixolisa nje ukwenza i-VN sekuhlwile, ukuthi njalo kufanele kulibaleke nje, kufanele uba ngiyenze emini ngoze ngikhumbule mhlambe sekuLwesihlanu, ngako ngithi angiyenze manje. Ngibonga uNkulunkulu, ngakade ngibhalile ukuthi ngicela umkhuleko kunendlu bengifuna ukuyithenga eMaritzburg. Hayi, wasunginika umkhuleko, ngakhuleka, kwanyakaza kanti kwakuthulekile nje. Nakuba-ke ngingakenzeki, kodwa baqala baphendula, kwakhona ama-forms engiwagcwalisayo. Nginethemba elikhulu futhi ngiyazi ukuthi ngizayithola. Ngiyambonga uNkulunkulu uJesu Kristu inkosi. Amen. uJesu Kristu uyinkosi. Baba, ngiyabingelela ekhaya lezwi nasentabeni yendlu kaJehova, ngiyabonelelwa, ngiyabingelela nomama. Ngiyafisa baba ukudlulisa lobu bufakazi njengoba ubaba ethi mayishumayela athi izono ziwudonga olwenza ukuthi umuntu angafinyeleli, angaxhumani noNkulunkulu. Uthe ngelinye ilanga ngilele ebusuku ngiyaxolisa, kwakhona izwi elithi uyafunani ukuyibona lento ehlaze ishiwo, ngathi mina yebo. Ayi, lathi leli zwi asambe. Sahamba khona ngilapho ebuthongweni, sahamba saze safika kule ndawo
ewudonga. Lolu donga lude, ungathi udonga oluplastiwe, lude luqondile, lunamanzi nje ehla kancane, bese kuba nalento eshibilikayo ehlaza eba semadwaleni. Ngiyafika la abantu bayakhuphuka, akukhuphukeki. Abantu bayakhuphuka, akukhuphukeki. Kwathiwa-ke njengoba kungakhuphukeki nje, izono zabo ezenza bangakwazi ukukhuphuka la. Kwathiwa khuphuka-ke nawe, ingazama ukukhuphuka ngezwe ukuthi hayi luyashibilika lolu donga, ngoba ayikho indawo yokubambelela. Kuthe kusenjalo kwavele kwafika nje emqondweni wami ukuthi thana uJesu Kristu inkosi. Ngamemeza kakhulu ngathi uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Ngalukhuphuka lolu donga olude olushibilikayo, ngakhuphuka masinya ngaze ngafika phezulu esicongweni, ngabashiya laba abanye phansi. The mangifika phezulu lagcina khona lolu donga ngobe lulude kakhulu, laphinda futhi lakhuluma lelizwi lathi, uyababona njengoba behluleka ukukhuphuka, wena ukwazi ukukhuphuka, lwazi wafika la ngegama elithi uJesu Kristu inkosi. Phindela-ke hamba uye kubona-ke ukuze bakwazi ukukhuphuka, uyobatshela ngoJesu, baphenduke bashiye izono zabo. Ngakho ngiyamcela uNkulunkulu ukuthi ekukholweni kwami anginikeze i-direction ukuthi ngimsebenzele kanjani uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi Baba. Namhlanje ngikhonjiswa umthombo omkhulu obiyiwe. Ngendlela obiyiwe ngayo akukho lutho olungangena ngokufohla, kungenwa ngesango kulo mthombo. Futhi bekhona omile eduze komthombo ephethe inkelelo okungukuthi uyena okha amanzi emthonjeni aphuzisa abantu. Ngase ngibabona abantu beza, abanye beyethile ongukuthi bayagula, abanye bagula spiritually, kodwa bezwa emthombeni wamanzi aphilayo. Afike lo phethe inkelela akha amanzi abaphuzise. Besukuma abanye begqutshwa ngembhede belethwa lemthonjeni ukuthi balethwe ekuphileni, bazophila uma baphuziswa lamanzi. Bevuka abantu akade begula, besukume beme ngenyawo. Izwi lenkosi elikukaJohane 7 uvesi 37 noJeremiya 17 uvesi 13. Ngiyacela osengenile ekhaya lezwi angaphumi, ngoba kumbulekile kimi ukuthi umthombo onamanzi aphilayo yikhaya lezwi. Ungaphumi ekhaya lezwi, hlala ekhaya lezwi, qikelela ukuthi uyaphuza kulamanzi aphilayo. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu uyinkosi. Ngiyabingelela kubaba umpostoli, ngibingelele nakumama umpostoli, ngibingelele kubazalwane entabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa, ngibingelele nasekhaya lezwi. Ngiyambonga uNkulunkulu oyisizile impilo yami. Ngisanda kungena ekhaya lezwi ngangiphikisana nobufakazi, ngithi ofakazi bathengiwe ukuba bafakaze kahle. uNkulunkulu wangenzela isimanga, wavele wangiphilisa esifweni esasingihlupha. Kusukela ngalelo langa ngangingabazile, saphela nya leso sifo. Ngabhukha, ngabhala phansi izono, ngicela intethelelo. Asebephumile ababuye, abangakangeni abangene. Kona kuyashisa, singeke siphisane, kodwa kuyaphileka. Bazalwana, sibambeleleni. Singakhala ngamadatha ukuthi ayaphela. Kokwenzeka ngithi mhlawumbe amadatha ngiwathengile kanti sengiyahamba emhlabeni, asale. Ngcono ngihlupheke la emhlabeni, ngishela emhlabeni ukuthi kuyashisa kunzima, ngazi ukuthi ngale ngilungisela indawo. Ngiyambonga uNkulunkulu ngekhaya lezwi, ngiyambonga, angiphezi. Ngithi uba kuyenzeka wonke umuntu ngabe uyalijoyina ikhaya lezwi, hhayi abaphumile ababuye. Singaphumi bazalwane, asiqhubekeni. Angisaphathiki inkonzo ebisempolweni bazalwane. Iwenzile umsebenzi omkhulu enhliziyweni zabantu. Ngithi nje uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Asibambeleleni kuleli dwala elinguKristu, siqhubeke njalo noma kunzima.
Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu. uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi baba. Angazi kufanele ngithini. Angazi ngizobonga ngithini baba. Angazi kufanele ngithini. Ngizokuthini nje kuJesu wami awungenzeli izimangaliso. Baba mlalele loya muntu oyethi ngicelela umkhuleko wengasekho nomndeni wakho ubusumdelile. Kodwa manje awumlalele baba ukuthi usephilile. Awu Jesu, ngiyambonga uNkulunkulu. Awu ngiyambonga uJehova. Baba ngiyabonga. Ngibonga nezeluleko zakho nokungipha ithemba nje kakhulu. Ngiyabonga kakhulu baba. Nkosi be nawe. Ngigcine Nkosi kakhulu. Siyasizakala, siphumile. Siyaphuma esihogweni, siyaphuma. Baba ngiyabonga kakhulu. Amen. uJesu Kristu inkosi, ngibingelela ubaba nomama egameni lenkosi yethu uJesu Kristu waseNazaretha. Ngibingelela ikhaya lezinto abayindla Jehova, kuyabonelelwa. Ngisacela ukuthula nabo ubufakazi khona sekuyisikhashana impela kwenzekile. Ngiyabonga nje ukuthi uNkulunkulu uyangisiza kakhulu. Kade ngiphathwa ngamazinyo kakhulu unyaka nonyaka nje, mina bengikhipha izinyo, bekuba yinhlahla unyaka uphelile ngingazange ngiphathwe yizinyo. Kodwa since ngingenile nje ekhaya lezwi, safundiswa nanokuthi singakwazi ukuzikhulekela. Ubaba wasipha nemikhuleko. Hhayi, zaqala izinto zashintsha manje. Athe meqala amazinyo ngoba angihlasela kakhulu uma sekuqala ubusika. Athe makuqala ubusika aqala buhlungu-ke manje. Hhayi, ngezwa ukuthi akusabekezeleleki. Ngakhuleka, ngathatha umkhuleko kababa ngikhuleke. Ngisho abaseRoma ngisho ukuthi uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Hhayi nje athula amazinyo, athula elinye laselixega lingaphambili. Sengithi noma ngilidusha ngolimi ngilizwe ukuthi liyaphakama, liyaxega kakhulu. Ngakhuleka ngathi nje, Nkosi ngicela nje ukungakhiphi nelilodwa izinyo manje. Sekwanele, asephume kwanele, asephume kakhulu amazinyo ami. Ngiyacela nje ungiphilisa. Bengithi uma ngibeka isandla kulelo zinyo leli esihlathini maqondana nalelo zinyo, ngizwe kunento etshikiza ngokukhulu ukutshikiza lokhu, ingathi iyabaleka itshikiza ngaphakathi ezinyweni. Ngizwe futhi sekuthula khona lapho. Ngasho ngathi eyi, Nkosi inamandla kakhulu. Leli gama lethu uJesu Kristu inkosi linamandla. Siyabonga. Amazinyo awasangiphathi. Elinye nje ey'nsukwini livele layiqhephukela lapho layiphumela, noma liqhephukile kodwa kwangaba buhlungu futhi. Nje ngabonga konke lokho nje ukuthi hhayi, uJesu Kristu inkosi. Siyabonga baba. uJesu Kristu inkosi baba. Ngokhulu ukuthobeka ngiyabingelela egameni lenkosi yethu Jesu. Ngibingelele nomama egameni lenkosi yethu Jesu Kristu. Ngicela nje nami ukuletha ubufakazi. Ngisasekhaya abazalwane, kodwa ngidinga nje ukuletha ubufakazi ngoba kube into enkulu kumina. Bengi-aplayelile igranti kuleli sonto elidlule, so kaSASSA, ngenxa yokuthi ngangigcine ngiphelelwe umsebenzi, kanti nanokuthi-ke nobaba kunezimo nje ezikhona emshadweni wami, nokwagcine ehambile-ke singahlali ndawonye. So ngangiphelela umsebenzi, ngaba kuleso simo, kodwa ngiyambonga uNkulunkulu ukuthi ungithwalile and ngiyakhula kakhulu ngezinto nje ey'ningi engiy'tholayo, iy'fundiso esiy'tholayo baba osifundisa zona uNkulunkulu. Siyakheka kakhulu nangey'ntshumayelo kuningi bangcwele esikutholayo, but uNkulunkulu unathi. Beke kwanzima kakhulu kodwa ngiyambonga uNkulunkulu ukuthi uyangipha amandla. And njengamanje bengike nga-aplayela indaba yegranti
ngenxa yesimo bese singiphoqa, kodwa ngisawu-aplayela umsebenzi ngiyamthemba uNkulunkulu ngizowuthola. Kodwa nje ebengidinga ukuthi ngikubonge, ngiyabonga ukuthi uNkulunkulu indaba ye-grant ade ngi-aplayela ka-SASSA igcine impumelelo. Ilungile last week ngangiyile ngo-Thursday nango-Friday ka-last week ngaya khona mhla ka-6 nangomhla ka-7 and yalunga. And ngiyakhumbula ukuthi kuye kwaba nzima nakhona sekumele ngilindele ama-results, kwakhona isimo esenzakalayo kwisistimu. Ngabona ukuthi hhayi shuthi impi iyalwa. Ngakhuleka ngenhliziyo ngathi uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Ngathi Jehova ngicela ungenelele, ngiyayidinga yona le mali yabantwana ezokwazi ukuthi ingisize njengoba ngisasekhaya. And uNkulunkulu ngabona nje ngelelela ngaleso sikhathi, kwathi ekugcineni base bengitshela kwisistimu ukuthi hhayi yonke into i-right, yonke iphumelele. So-ke ngizama lokho bangcwele ukuthi ngiyabonga nje indaba ye-grant ukuthi beyimpumelelo ngoba ibingikhathaza ngingazi ukuthi ngabe kuzolunga yini la, kodwa uNkulunkulu ngambona ngelelela. Ngiyabonga nje kakhulu, bekuyilokho engathi uNkulunkulu bangcwele angayigcina linomama, agcine abazalwane bonke, sihlale nje njalo emngcweleni. Ngiyabonga kakhulu. uJesu Kristu uyinkosi. Amen. Ayibonge inkosi. Ngithanda ukubingelela ekuseni ubaba nomama uNzimande. Ngiyababulisa egameni lomfilo wethu uKristu Jesu uyinkosi ozobuya masishane. Lo khulumayo mama uHlabisa umntwana kaNkulunkulu. Ngithanda ukubonga kakhulu baba ninomama, uNkulunkulu esanibisile amandla ngiyawezwa abuyile. Ngithi angibudlulise lobufakazi ngingathuli, ngibe ngimbona uNkulunkulu ewenzile umsebenzi empilweni yami. Wonke le kukhathala kwengane bese ngiyinako ngokugulelwa lo mntwana wami, ngizwe uNkulunkulu engisizile ngendlela eyisimangaliso. Ngaye uJesu oyinkosi ozobuya masishane. Ngiyabonga enkosi. Inkosi nibusise baba, inkosi kakhulu. Enkosi. uJesu Kristu inkosi baba. Ngiyabingelela kubaba uNzimande nomama uNzimande. Ngiyabingelela ekhaya lezwi nasentabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa. Ngithi uJesu Kristu inkosi. Ngiyambonga uNkulunkulu baba nomama ngey'fundiso enisifundisa zona. Ngiyabonga kakhulu enhlizweni yami ngangihlala njalo nginesikhala sokuthi ngiyakholwa, kodwa nginalento yokuthi kodwa ngifundisiwe. Anginazo iy'fundiso zokuthi ngihambe, ukuthi kufanele ukuthi ngihambe kanjani, ngenze kanjani. Ngangihlala njalo nginesikhala enhlizweni yami. Kodwa ngiyambonga kakhulu uMama Khumalo wangifaka ekhaya lezwi, ngoba namhlanje isikhala lesi bengihlala njalo nginaso, ngibona ukuthi nginezinto eziningi eziba wrong engizenzayo, ngoba nginayo njalo lento yokuthi angifundisekile, angazi kahle into eningi nje ngiyazibonela. Kodwa uNkulunkulu emuhle wangilethela nina abazali, nangiqondisa endleleni, nangifundisa ukuhamba, ukuthi umuntu uhamba kanjani, ukukholwa ukuthi yini kumele umuntu enzeni, alahleni, ahambe kanjani, uhamba kanjani umuntu okholwayo. Ngiyabonga kakhulu. Wangathi uNkulunkulu angangigcina mama nobaba, anandisele eminye iminyaka yokuphila, aqhubeke aniphe amandla ukuthi nihlale njalo nisifundisa, nisikhulisa. Futhi ngiyabonga kakhulu nangomkhuleko, uRoma 10:9. Ngiyabonga kakhulu
nangosivumo uJesu Kristu uyinkosi, ngoba siyawenza kakhulu umsebenzi. Ngibonile empilweni yami ukuthi ungisizile kakhulu. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Ngiyabingelela baba ekuseni egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Ngicela ukuthula ubufakazi ekuseni ngombono engiwubonile ofakazela itopic esikuyo manje, indaba yomphiko uKristu. So namhlanje baba ngivuka nombono ngisesikolweni eUJ. Ngithe ngisesikolweni njalo ngime ngaphandle nenye intombazana yangasekhaya, kuqhamuke abanye abathathu amantombazana. Mayefika kithi asibingelele athi uJesu Kristu inkosi. So nathi sivume and ngijabula ukuthi abazalwane base-Cape Town nabo bayasho ukuthi uJesu Kristu inkosi. So sahamba sonke sithe sahamba safikelela endaweni ezihlahla, safike semakhona omunye abazalwane base-Cape Town waqala inkonzo. Makeqala inkonzo asibingelele athi uJesu Kristu inkosi, nathi sivume sonke ukuthi uJesu Kristu inkosi. Uthe sekunjalo basho bathi kimi mina I'm not protected. Ngimangala ukuthi wani izosho njalo. So mabesho njalo bebesisho ngesixhosa esideep. I couldn't understand until they explain into abayishoyo. So manje bebefuna ungichazisela indaba kaJesu Kristu inkosi ukuthi why befuna ukuyisho, but mina ngahamba phambili kunabo ngachaza ukuthi no, nami ngiyayazi lento. Ngayisho ukuthi le ndaba itholakala eBhayibhelini kuPhilip chapter 2 iqala kahle lapha kuverse 9. So ngayisho yonke ivesi. Ngithe mangiqeda ukuyisho yonke ivesi kwavele balwa bodwa labazalwane bengihamba nabo nalaba se-Cape Town balwa. Mabesilwa labazalwane base-Cape Town labazalwane ngihamba nabo balwa ngokuthi labazalwane base-Cape Town although begqokile but abagqokanga kahle. Enhloko abathwalanga, plus omunye ingubo bekayigqokile i-transparent in a way that obekagqoke ngaphansi bekubonakala. So bathe besilwa belisa indaba yokugqoka. Thina abazalwane bengihamba nabo besigqoke kahle and nasenhloko besithwele. Manje bathe besilwa, so mina ngithi kubo indaba nisilwa ngoba si united sonke. Manje why nizovuma umphiko uKristu anenzise into eso. Mangiqeda ukusho bona bayabaqhubeka beswila baba. Ngizofakazela indaba yokuthi vele naphakathi kwethu umphiko uKristu ukhona. Ngiyabonga baba. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Ngiyabingelela baba apostoli nomama egameni likaJesu, abazalwana bonke ngiyabingelela egameni likaJesu. Ikhaya lezwi tabeni indlu kaJehova kuyabonelelwa. Ngiyabingelela. Nginobufakazi lana apostoli. uNkulunkulu kwangimbulela nje indaba yokuguqa. Ngibona umbono ngelinye ilanga kungathi ngiqoqa utshani, ngiyabuqoqa utshani namaphepha ngizoshisa, ngiqoqe ngibese ngifaka bese ngiyashisa. Uthe lo mlilo usuvutha usumkhulu, kuvela ukuphuma izwi la emlilweni. Izwe lithi uma neguqa nikhuleka sekane nibasa umlilo kanje. Hey, same time emva ngoba ngizwe lolo zwi ngavele ngaphaphama. Hawu, kanti masiguqa sibasa umlilo. Hey, ezinye izinto baba kuyenzeka mhlawumbe ube nalokho nje especially musuhambile la endleleni. Musuhambile la endleleni ezinye izinto ukuziquestion ukuthi hawu ngoba nje vele bekade vele nje
nganjalo ukukhuleka nimile uyayibona into ezinjalo kodwa uNkulunkulu wavela wangichazela ukuthi isho ukuthini into yokuguqa. uNkulunkulu qeda indaba yokuthi kube nemibuzo mhlawumbe enhlizweni engizibuza yona vele uNkulunkulu wangiphendula. So ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu. Apostoli, imfundiso zakho baba ziyasikhulisa and uNkulunkulu uyayiconfirma into uma kwalinga nje ngoba khona ngabazi ukuthi mhlawumbe abanemibuzo avele uNkulunkulu ayikhulume. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu. Apostoli, ngeke ngabufakazi lobufakazi kwabanye abazalwane ngathi mina uNkulunkulu ukwayixoxa nje indaba yokuguqa uba kahle kahle into yokuguqa isho ukuthini. Siyambonga uNkulunkulu Mpostoli kakhulu indoda kaNkulunkulu ngawe baba usupportwa ngumama kukho konke. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu. uJesu Kristu inkosi. Angimbingelele mpostoli ekuseni egameni laJesu. Jesu Kristu uyinkosi. Babe, nami ngithi asengilethi nje nabufakazi lokusaliphupho. Ngike ngaphupha ngihamba kahle kani ngumuntu lonenkinga la kuhambeni ematfolweni. Kodwa la kuphupheni kwami bengihamba kahle nje ngishakatela kakhulu. Ngase ngiyawa. Kulokuwa kwami ngeva buhlungu kakhulu lekhathi enhlitweni yami. Ngathi nangivuka kulokuwa kwami ngihleli ngavuka ngahlala nje ngetibuni. Nangisi ngiyabuka ngikhanze emathuna agwabukile. Nagwabukile emathuna ngeva buhlungu kakhulu ngakhala kakhulu lekhathi enhlitweni ngakhala kabuhlungu kufika lokho ukuthi nje hawu sebahambile sengisele nje mina. Hawu ngeva buhlungu ngisalinze lobo buhlungu kwachamuka live lithi thatha naluphawu lwakho kabalanga sekudla number 8. Ubhaliwe lo 8 ufakwe nje ephepheni ngagatshiswa. Lo number 8 ikhala yakhe ingiyelo. Ngamangala kuthi yini le. Kodwa nje kwefika lokho ukuthi kukhona la ngingakenti kahle khona asengigucule tintfo ngiphendvuke ngilungise. Kumbe uNkulunkulu uyabona ukuthi kukhona la ngingakenti kahle khona asengilungise. Ngoba ngabe uva buhlungu kakhulu. Ubuhlungu bazalwane kusala ku-rapture. Ukholiwe uhambile indlela yinze nakangaka kukuningi lokwendile kodwa nje bese uyasala. Ngeva buhlungu kakhulu mfundisi. Inkosi ngicela ingiside ngiphe amandla ngibuyele ngikhonde ngalokuphelele. Jesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Ngiyabingelela baba nakumama nawibandla lonke. Okhulumayo uNozipho kaNgobese kwaseMpangeni kodwa ngihlala la eShongweni Dam. Nami ngayithulelwa nje ubaba uZuma. So ngifuna ukuphakamisa ukubonga ukuhlangana naye ngoba wangilidela ekuphileni. So nginobufakazi obuningi kakhulu kodwa manje ngishayo 3 minutes engakusho kwamanje ukuthi ngibonga umkhuleko anginikeza wona kwabaseRoma. Ngiphinde ngibonge igama ngifundisa lona ukuthi uJesu Kristu inkosi. Kunzima empilweni yami. Sengihambe nedolo for 3 years ngiphethwe idolo. Yes, alikasindi kodwa uma ngithandaza abaseRoma phinde ngisho uJesu Kristu inkosi emoyeni ngiyaphila. Buningi kakhulu ufakazi. Angazi ukuthi mangathiwa ngiyacala manje kusho ukuthi ngathatha ama-hour 4 wonke
Kodwa-ke njengamanje ngibonga uNkulunkulu ongiphilisile. Ngibonge noBaba uZuma ongihlanganise naleli bandla. Kaze ngilibone ibandla nje. Bengisindisiwe 2011 kuze kube yimanje ngaliyeka inkonzo engangisonta kuyona ngoba hayi sengifundisiwe nangomphiko uKristu bengingawazi. Ngibona kahle manje ukuthi hayi kwakumphiko uKristu wodwa lo ngangikuwona. Kodwa-ke ngisazophinde ngibethule okunye ubufakazi. UNozipho Wangobeso uyavalelisa. uJesu Kristu inkosi. Jesu Kristu inkosi baba. Ngiyabingelela, ngiyacela ukubonga uJesu, ngibonga uNkulunkulu kakhulu. Namhlanje nje ngabo-1 kade ngiyo e-toilet ngiyochama. Mase ngihlela isithini ngibona igundane elincane. Mase ngithi uJesu Kristu inkosi lingibalekele lijike liye ngasekhishini. Ngiqede-ke e-toilet bese ngiyaphuma ngiyokhuleka umkhuleko lo wangoMeyi. Ngiyibeke phansi ifoni ngigoqe lapho ngikhulekele la lishone ngakhona. Ngibuye ngizohlala embhedeni bese ngivala lapha phansi ekamereni lengane ngento eyindwangu, ngivale nasekamereni lami ngivale ngiyihlaleleke. Ngisahleli nje ngabo-4 sekuwo-4 umfana ungenile la endlini, ungene ngewindi lasekhishini. Wangena wazonyonyoba wavula iwindi lami, umnyango wami kanti ngiwuvulile nami. Ngiwavulile njalo amehlo ngiyaxolisa. Ngithi yini kwenzenjani? Ngiyitshela ukuthi undodakazi wami. Kwenzenjani? Athi hayi nginxaniwe. Ngifuna ukuya e-toilet. Ngithi hamba phela uyophuza amanzi. Hayi ashone ngasekhishini nginganaki awushiye uvulile umnyango wami kancane. Ngithi ngimgadile phela ukuthi abuye akasabuyi. Bese ngimemeza, awande wangabe usabuya manje uyasiphazamisa ngoba ngizwe lokho egiqiza isicabha sethu asivuleki isifile, asivuleki ngaphakathi, funa usivule ungaphandle. Mawusivula ngaphakathi sinendlela esisivula ngayo thina. So omunye umuntu akazi ukuthi sivulwa kanjani. Asigexezise ngithi awande uyasiphazamisa wenzani? Kanti umfana usezama ukuphuma. Ubesethatha i-light le echajwayo eduze kwe-TV. Kusho ukuthi ubezothatha i-TV naleyo light aphumeke ngomnyango. Umnyango wami phoqa awuvuleki. Bese-ke yaphuma-ke. Kube khona lento ethi vuka. Manje ngiyavuka ngivuke seqedela ukuphuma esephuma ewindini. Ngimbone seme lapha eseqoka ijakhethi ngimemeze ngithi yini wena ufuna ukufa yini? Asitheleke ngodonga nje. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu ukuthi nakhona akafunanga uNkulunkulu ngivuke esala endlini ngoba mhlambe besizolimazana. Wafuna ukuthi azaphume kuyimanga ngisukume embhedeni ngoba bengingalele. Ngiyambonga nje kakhulu uNkulunkulu. Ngithi uJesu Kristu inkosi ngokusibiyela. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi baba. Ngibona imizi yonke endaweni kumnyama nje akukhanyi indawo ngaphandle kwala ekhaya kuphela. Bese ngibuza ukuthi kukanjani ukuthi omakhelwane bonke la endaweni bahanjelwe ugesi kodwa kuthina ugesi ube khona. Mangichecka akusiwona amaglobe akhanyayo kodwa kuyakhanya la ekhaya. Bese ngifikelwa ukuthi kungabe kushuthi kunonyezi. Kodwa kanjani ukuthi makuyinyanga ekhanyisayo phezulu ikhanyisela ekhaya kuphela kungakhanyi kweminye imizi. Bese ngiyaphuma ngithi ngiyobuka ngiphakamisela mihlami phezulu. Ngiyabona futhi akusiyona inyanga kodwa yifu elimhlophe likhanyisa la ekhaya. Sekuze kwafika-ke imbono yaba u2 emveni kwalowo. Ngibone kufika ubaba uNsibande la ekhaya. Oqala ngibone imoto ila phandle. Kodwa manje amagate avaliwe. Kodwa bese ngitshela izingane usisi wami kanye nabantwana bakhe sonke thina esisentabeni yendlu kaJehova kuyabonelela besila endlini kukhanya. Ngibone hawu nangu ubaba uNsibande phandle ngibatshela ukuthi hawu ubaba uNsibande niyibonile imoto lapha. Uma ngabe ungena baba
ufike la endlini kube ngathi khona into oyenzayo ukuze ukhanyise. Ngibe nokuqonda-ke baba ukuthi uNkulunkulu uveza ukuthi uyasikhanyisela kodwa usebenzisa ubaba uNsibande ukuze sithole ukukhanya kweqiniso kuleli khaya. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu kuze kwaba kabili baba ngikubona. Okwesibili ubuphethe into emhlophe njengobisi wafike wayifaka ebhodweni wabasa umlilo kungazathi uba nelangabi njengokuba kusuke kuyi-prima stove noma igesi. Wafike wabasa lo mlilo wathela lento emhlophe. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu, bekumhlophe njengobisi. uNkulunkulu engathi engasisiza sikwemukele lokhu kukhanya asinikeza khona ngawe baba ukuze sihlale sisekukhanyeni. John 8:12. uJesu Kristu uyinkosi. Amen. uJesu Kristu inkosi, ngiyabilela kubaba uNsibande nasekhaya lezi nangumama uNsibande. Ngizobonga uNkulunkulu usindiswa ngese-Western Cape Ladies Meet. Usindiswa ube-aplayile i-Ladies Meet ngo-February akangabizwa. Kwasukathi kade kunephosta diphumile Friday ngoba njalo masilala sikhuleka lo mkhuleko kamhla ka-18 May lo kababa uNsibande. Ngangena emkhosini Saturday, Sunday, Monday kade yodropha i-CV. Namhlanje sebemfonela uyokwenza i-interview kusasa ngo-8. uJesu Kristu inkosi. Ngiyabonga kakhulu baba Msibane. Jesu Kristu inkosi. Ngicela ukubulisa ekhaya lezwi, ndibulisa baba uNsibande nomama uNsibande ngelihle igama lenkosi nguYesu Kristu waseNazaretha. Amen. Ndibulise bonke abantwana bakaThixo entabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa ekhaya lezwi ngelihle igama lenkosi nguYesu Kristu waseNazaretha. Amen. Tata, ndiyaxolisa kakhulu ngani ngoba bonke ubungqina endibuzisayo sekunexesha qha uSathane bemile engavumi into yoba mandibuzise ngaphambili. NgoFebruary kuye kwathengelwa umntwana wam ngomnye umntwana esikolweni ofunda ugrade 12. Ubone izihlangu zakhe zingathi ziyaguga. Wavele wacela into yoba makamthengele. Watsho wamthengela lo wam ufunda ugrade 9. Wamthengela nyani, zeza izihlangu zafike zahlala wazinxiba futhi nyani umntwana, zamlingana izihlangu. Kuphindile futhi kwathi kule nyanga ngoMeyi, apha phakathi ngoMeyi, walahla ifowuni ethunywe kwenye ilali lapha ngaphesheya. Wathi uba ilahla ifowuni yena lo mntwana ubethengelwe izihlangu. Wathi uba ilahle kwazothi ngeveki yesibini wathi mama ifowuni ndiyifumene, ekubeni ithe xa ilahleka ndathi kwiveki yokuqala seyiphelile ndathi hlalo sitsho mntanam into yokuba uJesu Kristu inkosi uzoyifumana. Into endiqinisekisayo ingoba laa fowuni leya ndandimsendele imkhuleko wange-18 kaMeyi plus nabaseRoma 10:9. Ndandimthumelele ndimane ndisithi naye abothandaza nasesikolweni amane ethandaza. Ndaqinisekiswa yiloo nto ke. Uthe ngoLwesihlanu ke ngoku kwiveki yesibini wathi mama ifowuni ndiyifumene. Ndithi kanjani mntam? Uthi hayi ukhona owayicholayo wandinikeza ngona bendinikeza namhlanje. Ndathi yho makadunyiswe uYehova, igama lakhe malibongwe kangangoko. Sibiyelwe ekhaya lezwi, sibiyelwe nabantwana bethu. Ndiyabulela kakhulu ukuthi ndibe khona ekhaya lezwi. Ndisamcenga kanjalo uThixo into yoba nam mandenze oko akufunayo ngendlela afuna ngayo. Makandiphe amandla kakhulu egameni nasegazini lomfeli wethu uYesu Kristu waseNazaretha. uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, ngunaphakade. Amen.